nihlezi la no Saziso, nilalele umsakazo wenu, i-Radio Crazy FM, the heart of KwaZulu-Natal, beats at 9.5 and 107.7 FM. Esandleni sakho Baba nginikele impilo yami mayiphathwe nguwe iphathwe nguwe impilo yami mayiphathwe nguwe iphathwe nguwe impilo yami Baba nginikele esandleni Hey! Semsakazweni akhe Crazy FM ku 90.5 107.7 FM ayiphathe ngo 12 and a half minutes past 7 kwaze kanjalo siphinde sihlangane emsakazweni Crazy FM nokho ke
Hey. Samba kamnandi namhlanje sikhuluma indaba yokuthi iVukanathi breakfast show emsakazweni akhe Kwez FM njengoba ngishilo 12 minutes past 7 usazwa kadla mina inkosi namambathu nethe mambahle yakho ekhaya kanti namhlanje sithi 14 August 2020 inyanga yembokodo ekhaya eningizimu Afrika sihamba kamnandi ke usuku namhlanje selibiza nje sithi 19 days to birthday yomsakazo wakhe Kwez FM njengoba uzazela nje ingakho ngila yiso leso sizathu njengoba ngila namhlanje kwasho wena ekhaya uthi ufisa ungizwa ngalesi sikhathi hayi ke ngathi angihloniphi sathi asihloniphi call yakho umsakazi Kwez FM nomphathi wenhlelo wathi nakanjani ke namhlanje akube njalo siyabonga kakhulu ke ukuthi nangiqobela lapha ekseni osukela namhlanje ngithemba kuzoba mnandi ngihlezi isihlalweni sensizwe embili ekuyizona futhi ehlanganisela lo hlelo mina okwami kulethula nje namhlanje ngikhuluma ngabantu abafana noNkululeko wakwaDumo simthando kaMyeza bakuhlanganisele mina ngiyalithula kuze kubeke umbani hora lesishumi lapha emsakazweni iKwez 7 to 10 ku 90.5 na 107.7 FM na www.kwez.org.za kuzo zonke indawo kulikaphunga noMageba sanibonani singagcini khona lapha ekhaya kwaZulu-Natal kuphela konke South Africa iAfrica kanjalo ke nomhlaba jikelele lapho uthola khona uhlelo umsakazi iKwez FM ku www.kwez.org.za kuzoba mnandi kuzokubomba nehora lehlana noma ke kuzokubomba ihora leshumi lapha emsakazweni iKwez FM sizokuthathela abalaba isihlanu top 5 yethu kulesihlanu vele emsakazweni iKwez FM sizojobani suke lapho sidinga into eshisayo namhlanje sibheka indaba thina uhulumeni sifunda sekhaya kwaZulu-Natal ngizoba ngitshela ukuthi uthini lo uhulumeni wasekhaya lapha kwaZulu-Natal siye kamnandi ke emgwaqweni noSibusiso Kanene siye kwezemidlalo esikuphathele zona lapha nensizwa uSipho Kachule sizokusidinga idile eshisayo emsakazweni iKwez kuma nehora leshagalombili masuka lapho siyendabeni uSilva Kachulu sinaye lapha emsakazweni iKwez uthatha kunikezela uqhubeka nezona esilakhele ukabe lo mntawonga uzobe khona kunikezela imotivation khona emsakazweni iKwez iviki nezalo umncedisi umfoka sokhulu uthatha kunikezela bekwenzana lesonto lapha emsakazweni akhe iKwez FM ithinde fashion Friday yabona shikulo sihlanu FF engenayo eceleni kusho ukuthi ezosibheka ngempela ukuthi kuhamba kanjani ke indaba ethinde fashion lapha emsakazweni iKwez ngale kwalokho ngiphethe ama colleagues makuqhubeka isikhathi namhlanje ibattle ila ngaphakathi estation lapho sibheka khona ukuthi ubani kahle siqenqe kule mpela sonto uhlale nomsakazo wakhe The Bride Morning Star kuzoba mnandi ku Facebook sithola kamnandi #sidinga into eshisayo uzwe ke isihloko sanamhlanje ngale kwalokho ungathumela umbiko oqoshiwe ku 0643800905 ku 0643800905 njengoba ngishilo angithembisa okukhulu kodwa ke ongithembisile namhlanje ukuthi kuzoba mnandi kuzoba yilokho engisho ngakho sikwamukele sikubingelele sawubona ngokuqala hayi akube njalo ngempela ngicala ngawe nje mamzila Khumalo lapho kwalathi Yebo ngani yami. awu ngiyabonga kakhulu sho kanjalo kumamzila Khumalo uthi na kanjani ukhona naye uhle nathi lapha emsakazweni iKwez FM kulesi sikhathi asibinge nekwelele ungowesibili sawubona Bona Saziso. yebo sawubona Wow, impolozo emnyama namhlanje nombolo 2. nombolo 2 nazo kusho kanjalo kumfundo uzina kanjani ukhona kunombolo 2 kanti singene ngensizwa lapho uqiniso umfokansele ethi mayiphathwe nguwe sihamba kamnandi kulo sihlanu emsakazweni akhe iKwez FM sikwamukele sikubingelele sawubona yes unumber 3 uzohlukanisa ngenzeka kulambidele bona futhi ababili emva kwakho hayi siyabonga kakhulu kwemthombo sihlale kamnandi sithi Vukanathi breakfast show sho njalo komthombo sikwamukele kula intho sawubona Yebo, number 4 emasondweni uphethe number 4 nje wena ngiphathe number 4 nazo-ke hlala kamnandi leKwez FM usho njalo ke emasondweni losihlanu ngwesihlanu ngokugcina sawubona ngiphilile unjani oya kusho ukuthi namhlanje ngiphatha abesifazana ababili mase kwaba izinsizwa ke ngasegcineni zayizantathu yakheka ku top 5 nazo-ke qhude nahlale kamnandi ke sithi Vukanathi breakfast show usho kamnandi kanjalo ke lapha emsakazweni iKwez FM hayi na kanjani ukhona ngempela ke njengoba ngishilo ke namhlanje uhulumeni waKwaZulu-Natal uthinta lapha udaba olithinta lapha umnyango wezokuthuthukisa komnotho ukhuluma indaba yokuthi ke uzosebenzisa isifunda saKwaZulu-Natal ekuthaneni kuphinde kuzama ukuthi kuvukuzwe umnotho sekhaya eningizimu Afrika kuzoba kwenziwani na kuthiwa ke kuzomela kwenziwa ama license okudayisa ke insamo ngokusemthethweni bahlala basekhaya eningizimu Afrika ngoba ibonakala ikusasa kuyona futhi engalekelela kakhulu ekhaya eningizimu Afrika ekuthaneni kusheshe kulunga indaba ethinta umnotho sesizoyi exporter kade siyenza ngongekho emthethweni mothi ubuyenza kade yenza ngongekho emthethweni kodwa njengamanje nake kuveziwe futhi nohlaka ekubaluleke ekusithisana nalo kulesi sikhathi uqinisekisa ukuthi ke kwenzeka ngendlela ekuyiyona njengoba kuvela ukuthi ke ingafinyelela 100 billion imali engakhiwa ama ukuthi ke ngempela ke kwenzeke ngendlela konke sizumuzwa wakho ukuthi kuthini ukusho uyayibona ngempela ke iprovince yaKwaZulu-Natal ikwazi ukuthi ilekelele kakhulu nanokuthi uthini nje umbono wakho ngakho konke ke ukutshalwa kwalensangu ezobe ithathwa kinyiswe emazweni omhlaba ngoba kuqondakala ukuthi hayi ukuthi
ukubhenywa nje kodwa ke maningi ama products azobenziwa esetshenziswa ke yona ke insango lena manje na ke kuthiwa ke abahlali basekhaya eNingizimu Afrika abazama bayiconsider bayicabanga ngokujulile lento ukuthi ke bangene kuleli business lokuthi betshale yona insango ama officials asisho bazobalekelela abahlali basekhaya njengoba ke i-coronavirus umnotho ubhekise phansi izindlela okuvusa ke iyo lena ke kuthiwa KwaZulu-Natal ayibe ingxenye yakho khona ke iMoses Godane Institute ekuthiwa iyona ke ezosiza kakhulukazi abahlali ukuthi ke benze lama license ukuthi ke bayidayise bayakhe ngokusemthethweni into efana lezo kuthiwa ke ngokukhuluma kandaba bezinhle sebiya oyena umkhulumeli walomnyango uthinta ukuthi 23,000 ongadingeka ukuthi ke kutholakale le license njengoba lokhu kubala nje ukuthi kumelelekile ukuthi umuntu la adayisa khona indawo yakhe ibiyeleke kahle futhi ke kube indawo yabona evikelekile kube indawo lapho ke umnyango futhi wezempilo uyivumelile ukuthi ngenzeka ngendlela lento kushuthi ke kuzomela kube khona nane funding ukuthi umuntu aregister kahle ke ibusiness lakhe so basikhuluma kamnandi ke nawo ku 032481551 ku 032481552 kuzoba mnandi uhlelo lakho uthanda kakhulu sikhuluma kamnandi namhlanje Vukanathi breakfast show kumsakazi Quiz FM izojwayeleka ahlali kamnandi ke Facebook sasikhona radio Quiz iWhatsApp 0643800905 0643800905 siyabuya siyakhuluma kamnandi ke nawe sizomuza wakho ngale ndaba ke emsakazweni wakhe Quiz FM usibusiso kanene nizobe khona megamnqa lehora sinikeze umbiko zokuthutha kwenzakalani vele kusekuseni nje Nqobilo kangithi shaka nje le emakhabeleni kwasenge uthi hayi kwanele kusekusena sidinga into eshisayo ezihamba phambili kusekuseni kwiVukanathi breakfast show
#VBS sawubona. Yabona wena malume ngiyaphila. Ngiyaphila unjani kodwa? Lalela ngikhala odabeni. Nazoke. Uzobongayo. Ingathathile abantu ngokuthi izodazela abafana cha. Yeah. Izokwakha umnotho, izogibela itimela ingabe itimela, ingabe amaphumende, ingabe amabhaloni. Oh yeah. Sho ngamanye amagama wena ucaba ukuthi indlela engalekelela kakhulu ukuthuthukisa umnotho. Kunengane mfowethu efundiswe yona ngoganga. Manje ke isizobhedwa kahle ke manje umekangasi ngizothola igidi. Ngikuzwa kahle kakhulu lapho uphile eScourt. Nazoke ngase Bergville. Okay 0324815522 0324815521 ngilezi sikhathi ke sizumuza wakho wena ukuthi ubona kanjani njobe eshuthi ngempela ngaphambilini bade idayisa ngongekho emthethweni futhi bekwazi kwakha imali abantu kodwa ke uthi kubalekile lapho umlaleli ukuthi mesibheka njengamanje sesibheka ngeso lokuthi ke manje isisemthethweni yakheke ngendlela ekuyiyona ezokwazi ilekelele kusho ukuthi ngamanye amagama uthi uyahambisana ke nesimemezelo sikahulumeni ku Facebook sisho kamnandi #sidinga into eshisayo sizomuza wakho ku 0324815521 ku 0324815521 kusekuseni emsakazweni wakhe iKhozi FM maqondana lo daba. Ema phambili kusekuseni kwiVukanathi breakfast show. Usipha kamnandi futhi ivoice note 0643800905 ku 0643800905 sizokuthi umuzwa wakho uthini wena uyibona kuzoba isikhathi esikahle ukuthi kungenzeka lento le uthi ke ngempela ke kuzama ukuthi kuboostwe umnotho sekhaya eNingizimu Afrika okanye ucabanga ukuthi ke eish mhlambe kungenzeka igcina iphume esandleni kodwa nje basizwa ukuthi bayimisele kangakanani ekuthaneni kusetshenziswe ke indlela esemthethweni futhi ke ku-approve kusho ukuthi umnyango wezempilo uphinde na ugcizelele cha lokho ke usibanibani ngakwenza njengoba kuthiwa ke abantu sondelane ke neminyango ukuze igcinene kwenzeke ngendlela yakho. Sikwamukele sikubingelele kuseni sidinga into eshisayo. Sawubona baba. Yabona ke manje. Kuzokuthi thina impabanga ama-center esafuna. Bathi uzokuthaka 3000 Ukrithi cishe phela njengoba bethe ngasondelana nalomnyango inhlangano labayishiyo cishe khona ke uhlela balakha ukuthi balekelele abahlali mhlambe wena ungathola into eziloni mase uheba kahle imali singenela kuyobe usuyakwazi ukubakhokhela into efana lezo imali izongena sekubhekiwe nje kwathiwa ilaphi manje ukuphuthwa thina nepabanga okay hayi khona okuqada ngena khona ukuphuthwa nje nesizamelayo la yeah kodwa umuntu bebesiphucu sho bebengawusho ukuthi singasondelana nobani zesilekeleleke njengoba beshila ukuthi nakubantu singasebenzisana nabo ukuthi silekeleleke njengabahlali yabona izinto esizilekelele bakithi ukana babazokulimela hayi ukuthi sibhalise abangaqanga ukubhalisa ukana basazokulimela sitshalisana okay ngiyakuzwa baba nazo kusho njalo ukuthi hayi ubona lethuba ngelona ke ithuba ngempela lize nje kuzolekelela abahlali umnyango le-Economic Development Department sikwamukele line 1 siyaphila njani baba ngeke uzuvuseka umnotho hawu siyatshala ngapha imali iyahamba futhi yes cha ngikuzwa kahle kakhulu baba uthi baba imali ngoba kwantshotshwa imali yema PPE uthi hawu insango kuyo number 1 nayo kungenzeka imali yakho seyigcine ngendaba sikwamukele sikubingelele sabona ekseni kwenza kwaNandi ukhuluma noSaziso ekuseni indaba ibhlungu indaba awunjena mntanami uhulumeni akamafeni azinkohlowani asisiwe kwabantu sebenza kuwona manje uhulumeni uthi akutshalwe intsangu lentanga bayibhema maqede beyoshisa amafeni uthi kodwa mayisikhohlise sifaka umunwe esweni uthi uvusa umnotho babani lo mnotho kodwa phela cishe njengoba usho ukuthi babuye bayisebenzise vele ngongekho emthethweni cishe lokho sekuzolekelela ukuthi umuntu ohweba yona ayihwebe ngokuthi mhlawumbe utrainee waqeqesheka kahle ukuthi sikwenzelani lokhu asikwenzeli lokhu yabo into efanayo ngoba kuyavetha amazwe amaningi akhona vele amazwe ayiphilisa ngayo futhi ukusebenza onakho kulesi sikhathi kungalekelela ukuthi umuntu akwazi athole nathi ihlahla sinazo
Ucabanga ukuthi wena laba abayidayisayo bayayibhema yini? Angini manje na-ke seswenzela ukuthi asayenzele usiyisebenzisele thina lapha emakhaya kodwa siyithatha siyise emazweni. Hayi, iphathisana ngekhanda. Usamafeni bakithi usetshenzwe. Ake kuyeke ukulinywa intsangu. Kulinywe ummbila, ubhatata, amadumbe, imifino kudliwe. Intsangu. Oh yeah. Intsangu izobulala izwe. Finish nyako. Claro, ngiyakuva. Siyabonga. Uthi ayingeke usangaqhubeka kube ingcenyeka le ndaba njengoba siyikhuluma lapha emsakazweni akimbambe imise ngesiya lapha kumanqinqinqa msawubona Yaphila Saziso. ngiphilile unjani kodwa Yaphila. nazoke Ya bayi sesikhathele uhulumeni wethu bakithi. ukhathazwa yini uhulumeni ngoba uqhamuka neqhinga Ziningi izinto azenzayo nje ezingalungile. Ngoba le nto ayikho kufanele ngabe nalemali othishisa kathi banika abantu abagibela zonke izinto edrobheni bethi bofuna le mali bengayitholi. Fana abuzama into yokuthi abantu bethola umsebenzi besebenze. kodwa ngayona yes. Uthini umuzwa wakho ngoba isifundazwe kwaZulu-Natal vele siyisifundazwe ke esinayo engeke ube nzima nanokuthi siyiqale ngoba vele singasebenzisi imbewu vele sinayo. Hayi kodwa inkinga ngenkulu ngoba lesibulala izingane zethu. Kodwa manje ingane phela ayizoyisebenzisa zona manje sesiyayithatha siyisemazweni. Zisebenzisa ngempela ngoba vele namanje ziyayisebenzisa ngendlela engekho emthethweni. Mase semthethweni ke indlela. Yayilungane emazweni ngoba igcina isidlulele kwamahunga lawo ngoba inhlanzi igcina ingasayizwa. Uhulumeni wethu uyasibulala nje uyasiphetha isizwe simnyama. Zohlala nje sabantu abahlupheka kanje kuze kube sekugcineni ayikho into akazosenzela kuleke khuluma nje ufuna siqhubeke simvotela asiyeke nokuvotela lokuhulumeni wethu uyalibulala izwe uyaliqeda ngoba isho imithetho yakhe ayikho emthethweni kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uphambene naye. Ngiyakuzwa kodwa uthintike ngabantu abalaphekile kusetshenziswa yona imithi ehlambe noma lokho intsangu le belashwe yifeni zabo. Uzocaca ukuthi yena izosebenza lokho kuphela kodwa nje yenze into uthola wathi uyaboshwa lumuntu. Ngikuzwile ma sibonga kakhulu ube right awuhlale kamnandi nehlelo lakho lapha iVukanathi breakfast show siyabonga nazo ke sawumthatha nomunye futhi ekhaya usangaqhubeka usumelele umbiko eqoshiwe ku0643800905 0643800905 asigijime kamnandi semanqapha uqhubeka nezona silakhele ekseni. Amanqaphu ogamanqa kwehora lesikhombisa emsakazweni wakho iKwezi FM noNqobile Silverxulu sanibona. Umasipala waseMshwathi usunxuse abantu ukuthi beqaphele umlilo ngalesikhathi kanti ugesi uzoqhubeka nokunqamuka ngowesigaba sesibili ulevel 2 nasosukwini lanamhlanje makubumbana ihora lesishiyagalombili ilesigayini ezinye zobe sesicweleni. Ishkom. Ishkom. Yes. Ngathi ishkom leni ibuyile kulezi insuku. Hawu. Kodwa ke stage 2 uzodlula stage 2. Okay. Yo kunzima ukuhamba kwawo. Cha siyabonga kakhulu ka sikuhlangabeze ngo8 o'clock. Sihamba nawe ekseni namhlanje. Nginkanke ekseni. Nazo ke siyabonga kakhulu. Ake sigijime seke ku traffic update sozothi sibuso kanene siphathele ithini. Ngoba lapho siqhubeka kamnandi ke nohlelo lakho emsakazweni iKwezi. Onosjoyina hayi awudukile kushintsha iphimbo kodwa uhlelo olufanayo. Uhlelo uthi Vukanathi breakfast show lapho emsakazweni iKwezi FM. Siyozwa kamnandi ukuthi iqhubekane emgwaqweni njobe khona usibusiswa kanene kulesi sikhathi asiye kanje. Vukanathi breakfast show. Nosibusiswa nene. Asibingelele kakhulu ethimbeni le VBS kubalaleli ngiyabingelela kakhulu ngiyawuza umoya ngathi kukhona nenkunzi malanga usaziso ngibingelele kakhulu kunina abaphathiswa sikubalaleli sibuka ke balaleli lapha phakathi kwaPhongolo neFinidi Friday uR69 uvuleke namhlanje balaleli lo mgwaqo cishe wavalwa isonto lonke ngenxa yombhikisho kade ukhona kula ndawana kuhambeke phakathi kwaPhongolo neFriday khona njengamanje umgwaqo usuvuliwe balaleli kodwa siyanquza kakhulu ukuba niqaphele kakhulu manama hamba kule ndawana kaleli inkosi ngibusisi umadluko traffic nibe ne-weekend emnandi. Awukwazi uqala usuku lwakho ngaphandle kwesidlo sasekuseni. Ivukanathi breakfast show ikunikeza isidlo esondlayo.
Idume ngalokho nje Vukanathi breakfast show ukuthi kunikeze isidlo esondlayo kusekuseni emsakazweni akho iKwez FM sanukosjoyina ke hayi na kanjani usibambe kahle vele sengasekuqaleni kwalohlelo lethu njengoba sesehoreni lokuqala lapha ke olumnandi lisho kwamnandi lapha ke sithi ke sidingida ezishisayo lapha emsakazweni iKwez FM kodwa ke kudala sisobheka lapha ke sithi ivikineza kodwa kwamanje sobheka abalaleli njengoba besashayela ucingo bedlulisa ke imbono yabo maqondana nodaba oluthinta ke ukusetshenziswa kwensangu emazweni ke emhlaba ukuyithatha lapha ekhaya eNingizimu Afrika kakhulukazi la KwaZulu-Natal ekuthwesa nasifunda soba isibonelo ikuzobonakala ngase ukuthi ngabe khamba kanjani ke njengoba benethemba elikhulu lokuthi ngoba ziningi indawo ezitshalayo ngokungekho emthethweni zizovulelwa ke ukuthi ke kwenze ngokusemthethweni sisuka kungekho emthethweni siya kusemthethweni kodwa ke sizumuzwa wakho lapha ekhaya uthi ubona kanjani sikomkele ekseni Vukanathi breakfast show Wemshana. yebo malume Angibone kahle lento ukuthi uzokhaza. yini inkinga Hayi. Insangu ikhuthaza umuntu okhuthele. okay Insangu intontisa umuntu ovele eshonda. Ikhuthaza abantu ubugebengu obukhulu. Manje mayisinikeza lo ngokusemthethweni. Angiboni kahle. inikeza baba ngokusemthethweni ngoba manje sikhuluma ngabantu abakwebusiness Angizwa mshana. abantu abakwebusiness esikhuluma ngabo kwamanje akekho umuntu osemthethweni ekuthiwa akayisebenzise nje uthi ayibhemele kodwa sikhuluma ngendaba ukuthi kuyohweba Beku-right kuthiwa ayidayiselwe odokotela abenza amanye amaphilisi. okay Kodwa hayi ukuthi idayiswe ukuthi isetshenziswe ngomkhono. oh ya vele kodwa kunjalo ke impela sikhuluma ulimo olodwa ke nayo manje ukuthi isetshenzisela kona ukuthi impela ihambeleke kozama ukuthi kwenzakani ngayo ukuhweba emazweni omhlaba kodwa okuvela ukuthi indaba ezobithinta kakhulukazi imithi nalokho kodwa ke angisho ngisohlangothini othile lenkulumo mina ekhaya ngiyiswe ngibuza umbuzo uze ngikhanyiseleke kumuntu osuke ekhuluma ngalo sikhathi khona lapha emsakazweni ungangizwa kabi sikhuluma ngamazwe afana no-Uganda bona ke kuyavela ngempela kusese akukho emthethweni ukusetshenziswa kodwa ugovernment wakhona wabona ukuthi ke indaba ethinta kakhulukazi le yokuthi ke kungaba khona uhlelo lokuthi bethole imali engabalekelela njengezo koZimbabwe amazwe awumakhelwane bethu lapho kuvede laba lokunye amazwe oqala ekuthaneni bona bethi hayi akwenzeke lokho amazwe afana noMorocco imali isengasekugcineni yona eseyintsha ekuthaneni emukele okungasekugcineni indaba yokuthi isetshenziswe yakhumbula president enikeza le state of the nation address wayithinta le ndaba kodwa ke iprovince yaKwaZulu-Natal ngathi iyona ezosheshe ilungele sikwamukele la intro Yebo njani? ngiyaphila unjani ekseni Siyaphila umyeza lo la eAfriskoshe. Ayingeke mvuka jameni. Uhulumeni wedukile impela engafika sinotshwala ke kume ngenxa ukuthi kufake izinkinga emqondweni yabantu. Bese manje besethi kufanele akudedele insangu itshalo ukhona mangabe kuthiwa isiza kangakanani kunesizwe esifayo ngenxa yedakazizwa lezi nazo sengakwazi nanokuyivana eqhamuka emazweni angaphandle. Nakakuthatha le ngqondo abake bayisho ukuthi unikene nabantu abafuna ukubulala abantu abamnyama ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kwawo kodwa ngasohlangothini ke lomnotho uthini baba Konke nje lokho amafema avaliwe baba abadevele efaka umnotho onjani lo mnotho ozofakwa ngokubulala isizwe sensundu kokuyazi isizwe sensundu sinike kakhulu ekuyithandeni insangu kuzoba kanjani mangizokuma ngabe izovele idedele. Okay ngiyakuzwa baba Hayi nazo ke sibheke nje kuselo usuku olodwa kahle njengoba siyazi ukuthi ke aphinda extend indaba ethinta disaster management act asekhaya eNingizimu Afrika kodwa nakunjalo abazomnotho bathinta udaba lokuthi kubalekile isikhathi ukuthi president ukuhlala kaphansi kakhulukazi ne COVID-19 National Command Council okuyiyona ke ebhekelele ukuthi inqomo ezakhwayo ngoba indaba evelayo kuvela ukuthi ngempela ke abazomnotho abasuke behlaziya usuku nosuku baveza ukuthi umnotho njengoba uphansi kangaka nje kubalekile ukuthi bethu ukubheka ukuthi ngempela asikhona irate njengezwe ukuthi ke simuvele ku level 2 level 3 sisambe kona igaba ngicishe manje siku level 3 kade ngubala nje kwa level 3 kwakhona ukushintsha kwa level 3 kwakhona ukushintsha level 3 kwakhona ukushintsha kusho bona ukuthi u level 3 sesihlale kona kodwa ke bayasho ngempela ukuthi nakuba kunje futhi kuzanye indaba ukuthi ke kuhlelwe impilo zabahlali basekhaya eNingizimu Afrika kodwa umnotho cishe yizo zonke lezi izathu ke banga ukuthi namhlanje sivuke ukuthi sixoxe lezi indaba sesibheka sithi ake sidinge ideshisayo ku 032 4815521 ake ngiyeka mnandi kumbike eqoshiwe sizobathina abantu ku Facebook Radio Kwezi nakhona futhi ungayincisha ithuba ukhulume kamnandi nathi sizumuzwa wakho ukuthi ngabe wena ubona kanjani asiqale nangumlalelo sithumelelile umbiko wakhe.
Umsakazo yabona umsakazo bengishiwo ukuthi mina sifundaza ngibonile le nto ukuthi ingakhuphula umnotho le ngavusa umnotho lo yile msakazo akeke zame ezinye iy'ndlela hhayi le nto akhuluma ngayo indaba yenzayo maningi amafilimu engabe bawavusa ngekuthini kuqashwe abantu besebenza hhayi le nto yenzayo indaba yenzayo nje into engekho emthethweni futhi leyo nto ngeke ikwazi ukukhuphula umnotho lo osuwile vele osungene nje downtown phansi ehlathini umsakazo kodwa-ke ngimsakazo into engingayisho angiyiboni nje kungenza ushintsho indaba ukuthi kuthiwe kutshala insanga ekutheni ikhwephe ngensanga ekutheni kukhushule umnotho angiyiboni le nto umsakazo ngibona umsakazo nkunze bovu sithole le nto emthweni kusho njalo kunkunzi ebovu akasithole hlikisela downtown Saziso lesibingelele kuwena abalali bequiz uphalo nje esihlokweni sakho uma sizobheka wona umthunzi wenkukhu ngeso leli elisizayo nje bakushiwo nje ukuthi iningi izinto ezenzayo uyasiza kakhulu nasey'fweni ey'thize nasey'gcobeni nje ey'thize njengoba kwenziwa ngakho emazweni aphesheya kungakuhle kakhulu ukufukula umnotho wase-KZN ngoba ngempela ngeke siphile ama-districts anjengokoKhahlamba nje leko-Bergville kuyaziwa ukuthi abantu abaningi basiphilisa ngayo mase kuzoba semthethweni-ke ngiyacabanga ukuthi kuzosiza phela ukuze kukwazi ukuthi kuqoqeke ne-tax kwazi ukuthi kusizakale njengoba ama-grant emangaka nje kuthathwa kuyona i-tax ngiyacabanga mina ukuthi kuwumqondo omuhle kakhulu uma izosetshenziselwa ey'ntweni ezosiza singabheki kuleli sayidi elingalungile kuzane ukuqikelelwa-ke kulona ngoba phela alilungile lelo sayidi ngisho kuthiwa ugwayi nje lo ojwayelekile nawo ulungile utshwala njalo njalo kuhle uma uzosetshenziselwa ey'ntweni eziyaphambili usingumhlanga eshanda ngiyakuzwa sibuye mhlanga lapha eshane umsakazi ekuseni ngiyabingelele ekuphawula esihlokweni semsakazi ngibona ngazi ukuthi kunokuphambuka kule nto yensanga umsakazi wakha nje amacebo ukuthi abantu bayibhemele insanga umsakazi ngoba useboneni into insanga usafuna kuhwebe ngayo ukuze kukhushule isimo somnotho eSouth Africa yabona umsakazi uhulumeni welizwe ngazi uphethe ngasiphi isandla uyabona umsakazi ukuthi insanga adingeke emthethweni abantu bebeyibhema kanjani bevele beyidayisa how much more isisemthethweni uzobona into abazoyibhema yona abantu insanga umsakazi izobhema nayo iy'ngane ey'ncane ziyibhemele emakhaya zizoshaya lezi ngane sengibone kahle mina umsakazi ngiyabonga kumele siqinise isandla njengabazali ukuthi bengayitholi ekhumbula keep out reach of children imithi eminingi ibibhalwe kanjalo akithi ukuthi impela ke keep out akungabonakali kungahlali lapho kungathintwa khona abantwana kusho ukuthi kumele sibhenge selibucayi nangomunye ngibona dlamini nabalali bekhwezi kuseni kuphola ngesihlokweni ngakuhle phela mangabe izokwazi ukuthi ilethe umnotho ezweni lethu lokho ngikubona kuzoba kuhle ngingabikho ukuthi umuntu mhlampe uyazenzela ngozenzela kwakhe esayidini ngezohambisa kwamanye amazwe kube khona imikhiqizo eyenzayo kuhle lokho ngibona anele ngamgweza ngaseBergville esandla ukuphi okay ngiyakuzwa lapha eBergville sanibona neBergville useBergville ya cha bengisahamba kuleli yaphuzu lokuthi ke njengoba ekhala umlaleli ukuthi impela komele ke kusebenza umthetho lona noma siyibhalele nathi njengabahlali keep out of reach of children kusho ukuthi abantwana bengasondelani nayo ngoba phela ayilunganga kuthandane ngempela ke singayibhema kodwa njengoba besho abanye babalaleli beveza uhlangothi lokuthi umnotho sithini ngawo sithini futhi ngekulapha nanemikhiqizo kuyavela phe Cape Town nakhona kwanomcimbi ade ukhona lapho kade kuthiwa abantu bathola chocolate kade yakhiwe ngayo batamtamu cha uhulumeni nkosiyami hayi engayikhipha nje leyo mali kodwa ugcine nokwazi ukuthi izomosheka sigcine singabonanga ukuthi kwenzakaleni uhulumeni ngabe ngezwa ukuba uyayivusa uyazi ukuthi uzokwenzani ngayo 2 ngabe ngezwa ukube uthi ngivusa amafemu agugile manje bese gijima ngensango insango izogcina idayisa ibhenywa ingakwenzi lokhu kade kufanele ikwenze ngoba akukho la izoyiswa khona izoyiswa phi insango okunalokho izothathwa iswe phesheya ibuye sekubiza enhle imali la thina eSouth Africa sasizakalanga amathuba omsebenzi awasavelanga leyo nsango nje izogcina kufanele ukuthi bedangwa ngiyathokoza intuthuko Ndlovu eshana intuthuko kaNdlovu seshane lapha ekhona bazazi bami ekhwezini ngiyayizwa le nsango hayi khona usengayenza nje phela mangabe ngempela ukuthi uzoqikelela ngoba manje uzozwa ukuthi intshontshiwe abantu bayodayisa ngayo kunzima lonto le uhulumeni uphelelwe nginayo into angayenza ngoba fanele ngabe manje uvusa amasimu kulinywa xhasa abalimi laba balimi izinto ezidliwayo njengamanje uthule kulezo zinto lezo nanemfuyo abafuyi badonsa kanzima baxhasekile so-ke manje kufanele ngabe uxhasa lezi inhlaka lezi okuyizona ngempela ezakha umnotho okuyiwona omukelekileyo nezinto ezidliwa ngabantu abafundisa amakhono abantu ngiyabonga umazisi waxulo endaweni yaseNtumeni amen usho njalo xabhashe nangomunye
Yabona nje sazivumelana nale trio mama bangenile nje manje egcineni abashaya ingcingo. Yabona nje lento ayikho kangempela. Kuzobulawa nje izwe lethu and abantwana bazoyibhema ngendlela ehlelekile-ke manje isisemthethweni beyithola butamtamu. Ayi angazi ngempela wayi ngempela ngingazizwa izinto ezisile eziright okuzolinywa kulinywe izinto amaveji kuphiliswe abantu. No, indaba ensango nje angiyiboni kahle shame. Angiyiboni nje angiyiboni. Yabo nje isifo lesi-CV sizoqhubekela nje siye phambili okunokuthi siyekwe kuzobhebhethikiswa sona nje futhi mengibheka. Uzwile? Uthi hey ubona iCV ikhulu. Ngibingelele ukuthi Saziso ohlelweni. Ungabe kanjani kodwa i-country yethu ngokuvuma yonke into le. Kusho kanjalo ke lapha ewineni emngwenye ophofini nangomunye futhi sizothi khamba kanjani lapha. Cha Saziso. Yabona nje ke manje. Ungashoka uNatali ufuna nje ukusikhandela izimoto. Ngethi vele zingane vele zigcilazekile bakithi kade ziyibhema ngokuntshontsha. Hayi manje mazoyibhemela nje uMathanda. Usho ukuthi nje vele lelizwe nje abaphethe ikhulu lohulumeni vele lelizwe yalibulala kafuni liye phambili. Ngoba phela mase kuvulela insangu ukuzoba njani nje ezweni kuzoba njani nje. Bye bye.